Fanele ukuthi sibe inhliziyonye ezwini elithi halala kubo bonke abesifazana abamnyama emagumbini omani omhlaba ngale nyanga ethathwa ngokuthi ngeyabo. Engifisa ukusho kubo ukuthi ningakhohlwa ukuthi niziko uNkulunkulu walikhetha ukuba aphembe kulo inhlasi yesibani sezulu nomhlaba. Umoya umprofethi oqinisile ukini, umfundisi okholekileyo nenkosi yeqotho bakini, nebandla lokuqala likaNkulunkulu likini, nendoda ezihloniphayo nenkosikazi eqotho, nobaba ozinikele ekunakeni umndeni wakhe bonke bakini. Uma konke lokhu kufile kini nasemhlabeni kuyokufa. Uma ibandla elikumuntu wesifazane liwile, onke amabandla awanakuma. Uma konakele ngakini, ithemba lensindiso yomhlaba ali. uNkulunkulu wayengeke amkhethe ukuba inhlasi yensindiso yezulu nomhlaba iphembeke esizalweni senu, bese niphenduka ningabi into yalutho. Sengathi inkosi inganipha umoya ngokuba nethembeke emsebenzini yanikhethela wona, niwenze ngokuzinikela nangokuthembeka, ngoba akusiyo kuphela insindiso yomhlaba encike kuwo, kodwa nensindiso yezulu elisihlalo senkosi enkulu. Ngokwethembeka kwenu nokuzinikela kwenu emsebenzini uNkulunkulu anabela wona, likhulu ithemba ngensindiso yezulu nomhlaba. Sengathi inkosi inganipha ukuba nibe insimu yothando olungile, nibe umthombo weqiniso nomoya obunye, ningakhohlwa ukufundisa abantwana bamantombazane ukuthi iqiniso elingancikile emnakweni yomhlaba lokuthi kusho ukuthini ukuba ngumuntu wesifazane omnyama, ukuze bakhule beziqhenya ngesibusiso sebala labo nesiko lakubo, ngaphezulu kwakho konke babe isibane esiyokhanyisela isizwe sakithi nezwe lonke. Indaba yenu inkulu kakhulu, kungesikho kuphela ngoba nizidalwa zikaNkulunkulu, kodwa ngenxa yomsebenzi uNkulunkulu anikhethela ukuwenza ngani emhlabeni.